Siyabingelela ingane zakwethu zase-South Africa News TV. Enye i-channel yethu sibe ney'ngqinamba, sicela ukukuxolisa lokho kakhulu. Sicela nisibeke nje ku-2,000 subscribers nje la kule channel yethu entsha. Ngane zakwethu, siyanithembisa sophinde siniphathele konke besiniphathela kona kuleya channel yethu ephazamisekile. Sisalilungisayo kodwa udaba lwakhona. Asihlabeni phezu kodaba-ke sininikeze ezishisayo inzima impilo emndenini wakwaNxusa endaweni yaseNgwavuma abese beneminyaka emine, iminyaka engu-4 beshadile emva kokuthi kwasuka enkulu ingxabano phakathi kwalezi thandane noma lezi laba bashadikazi, ukuthi umama akaphakelanga ubaba isibindi senkukhu, uvele wamphakela amanqondo noma izinyawo nentamo yenkukhu, kusho ukuthi izinyawo nemqala yenkukhu. Kwaphetha ngokuthi bagcine bequnelana nge-acid. Eish, izingane zakwethu-ke udaba-ke lolu-ke olushiya abaningi ezinkundleni zokuxhumana beshaqekile. Umndeni uthelana nge-acid okuphethe ngokuthi balimale kakhulu. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda ukuzwa uvo lwakho lapha kwi-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko, bye. Subscribe to this channel.